kodwa uKhuzani uyayedwa umculi kaMaskandi engamfuni. Lo mfo angemfuni mina noma enzani lo mfo ngiyamnyanya lo mfo unesidilo unesimincimincini into enyanyisayo nje lo mfo unesidina nje unesicancane yabona uyilento lenyanyisayo lo mfo unesidina lo mfo Isuzumsindi ivideo edalulwe yilensizwa enkundleni enkulu eyaziwa ngoTikTok. Sawubona kuphi nokubi la kufinya khona lo mbuso njengamanje kubingelala yini mathinda coza into mzomqombela amehla abanye baqamela imali tuwazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala cela senze kulungele ufra subscribe button share uphinde comment ekhulu nakho wonke uma subscribe ikhomela kuhamba so senze ube wena oqala uthola notification uma sifaka le video hamba phambili kanti ke ngabe umdala like ayazihlala lapha ku comment section ungakhohlwa upress button la join donate channel yakho hamba phambili njalo ngo10 ukugqibela kwenyanga siqinisekisa ukuthi umlingana nasebank ibona wena naba YouTube thina siyibona inhlobo sibona ngemali osdonate ngandla wethu njengoba uyibonile ivideo eqaleni bekusayisa ingeniso lesana ngibonisa ukuthi ke ivideo engiphathela namhlanje ikhuluma ngani insizwa ke isho ukuthi uKhuzani ayimfuni nala ahambe khona ibaleke bonke abaculi badinga kodwa ke yasisho futhi izathu ezidala ukuthi uKhuzani ingamfuni ngaphandle komasho isikhathi sakho umntana sekhaya ngicela ukuthi singene kuyona ivideo ngaphambi kokuba singene kwivideo ngicela ukuthi ngidlulise lo myalezo ukuthi noma ngabe kuphi la ukhona ngama-holiday aka-December ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyaphepha uma ngabe uphuze uyibheke umndeni wakho uyakudinga ingane zakho ziyakudinga nathi sikhuluma TV siyakuthanda ubalekile siyakudinga ngazo zonke izikhathi uqikelela ukuthi awusiphuze imini of umntana sekhaya ngoba isona lesinenze ukuthi ningasabi umuntu ubone nabathakathi okade ungakwazi ukuthi uyigweme into eziningi ofuna ukuyigweme kodwa ngana wethu ngaphandle komusho isikhathi sakho asicime sihlale kwivideo lalelani la ngilitshele kahle yabona mina umculi kaMaskandi abaculi engibalandelayo uMthandeni uSminoff uJaiva Zimniki inkosi yamagcwami uGajeni bese kuba amavukane nabanye abaculi ngoba phela abaningi ngeke ngize ngibabale kodwa uKhuzani uyayedwa umculi kaMaskandi engamfuni lo mfo angemfuni mina noma enzani lo mfo ngiyamnyanya lo mfo unesidilo unesimincimincini into enyanyisayo nje lo mfo unesidina nje unesicancane yabona uyilento lenyanyisayo lo mfo unesidina lo mfo